Umuntu unemizwa eyisihlanu, ewu5, bese kuba khona omunye futhi umuzwa we6 obizwa ngokuthi i-sixth sense. Yiwo-ke lo ngifuna ukukhuluma ngawo lo muzwa we6 lo. Umuzwa we6 ila khona usuke uzwa egazini makukhona into engahambi kahle. Kunjengokuthi nje mawukuthi mhlawumbe khona intembi ezokwehlela noma khona into ezokwenzeka, ukwazi ukuzwa egazini umuntu ezekutshele ethi ngizwile igazi lingishiya. Ilokho kwesinye isikhathi uthola ukuthi kudikiza iso, malidikiza ngenhla uyazi lapho ukuthi mhlawumbe kusuke kukhona umuntu ozombona. Malidikiza ngezansi uyazi ukuthi usuke uzokhala. Umlomo mawudikiza ngenhla uyazi lapho ukuthi usuke uzohleka, mawudikiza ngezansi usuke uzocasuka. Iwona muzwa we6 lo osuke umzimba wakho usuke ukhuluma nawe ukwazi ukukutshela. Lo muzwa we6 uyakwazi futhi ukukutshela umuntu mayisuke engakuthandi noma engaxoxa nawe ekuhlekisa kanjani, kodwa uyakwazi ukuzwa egazini ukuthi lo muntu akakuthandisisi. Mawukuthi mhlawumbe lo muzwa awusebenzi kuwena, akwazi ukubona umuntu okuthanda nongakuthandi, uyakwazi futhi ukufunda i-body language yomuntu, izimpawu zomzimba zomuntu. Umuntu ngisho athiwa uyakhohlisa noma uyazenzisa, kodwa mawusuke ubuka yena ngqo uyakwazi ukubona, ngoba izimpawu zomzimba nje womuntu ayiwaqamba amanga. Uyakwazi ukubona ukuthi lo muntu uyazenzisa, uyakwazi ukubona ukuthi lo muntu lo uyakhohlisa. Kunje ukuthi umuntu mayisuke ekhuluma nawe nje, isikhathi esiningi kufanele ukuthi umbuke emehlweni lo muntu loyo, ufunda amehlo akhe. Umuntu osuke engakuthandi isikhathi esiningi uyahluleka ukuthi ekubuke emehlweni, ekubuke enhlamvini zamehlo. Umuntu ngisho engahleka kodwa amehlo akwazi ukuthi kuwona ufunde kuwo, ubone ukuthi lo muntu uhleka kwakhe uhleka ngoba ehleka ngempela noma uhleka ngoba ezenzisa. Amehlo nje awaqamba amanga, izimpawu nje zomzimba ayiwaqamba amanga.